Lalela-ke, this is Member the Original Newsroom. Stay informed, stay ahead. Ikuphathele eshisayo indaba namhlanje. Nginakele i-unit. Yebo. Ngizokwenza isiqiniseko sokuthi before umhlaka 1 October a political class and umkhalo umabulo will be conducted in this region, all this sub-region ade wabala unobhala azoba khona. I will be the speaker of that. Mhlambe ngoba sekufanele sibuyele emumva. Uyasho ugogo wathi mhlambe kufanele sibuyele emumva ke sibheke base siyawakha kabusha lo mkhonto wesizwe sesiwakhela ukuphatha izindlu zombuso. So ngiyacela ke comrade Nobhala, ngiyaphinda sengitshela wena ngithi akekho umuntu osephalamende ngabe lise-national ngabe lise-legislature kaZulu Natal nawe ngiyakutshela akekho umuntu osephalamende ngabe kuthiwa lowo muntu ube usihlalo ngabe uba unobhala make wathatha isinqumo nomndeni wakhe ukuthi uye ephalamende akasekho into enzoka nazo. Ibasandele abatshela ukuthi uthe uchief of staff akekho umuntu odiploywe umkhonto wesizwe ozobhala incwadi ene-emblem yomkhonto wesizwe athi akwenzakaleni emabhrantshini. Umkhonto wesizwe usumthambile ukuthi ayolwa izinto ey'ngaphezulu, izinto ezosiza abantu abamnyama, izinto ezokhulula abantu ekuhluphekeni, izinto ezovusa umhlaba, izinto ezokwenza ukuthi abantu bomkhonto wesizwe, iy'ngane zithole imisebenzi, abantwana bakwazi ukufunda ey'koleni. Akakwazile lowo muntu ukusigamalazela. Akekho umuntu ozogamalazela. So kahle into abeyichaza la uComrade ubechaza indaba yokuthi umuntu osephalamende akasahlangani nezinto zeqembu, okusho ukuthi uma ukuthi mhlawumbe eqembini ube uconvener mhlawumbe ewadini yakhe ake suzukwazi ukuthi aphinde alawule ey'ntweni ey'mayelana nobuconvener kwewadi ngoba manje ngoba ethunyiwe nje esesephalamende ubekelwe ukuthi akafokhase ey'ntweni zasephalamende, afokhase ekuthenini umhlaba ubuya kanjani, izwe lilungiseka kanjani ephalamende, angagcina esenza iy'nto ey'ningi ngoba naye ezokwenza iy'nto ey'ningi kuye kube khona ukushayisana, ukuhexezisana. Siyabonga.